Sawubingelela mfethu, ngisangayenza ngale foni ngapha amavidiyo manje sibaza never mind. Sawubona Vuthemba. Bengisebenza mfowethu, ngisebenza eGoli, nginonkosikazi ekhaya. Mfowethu uhlala emakhaya, bekade engasebenzi. So, inkinga la mfowethu ulala nonkosikazi wami emakhaya. So, uma ngabe lala nonkosikazi wami emakhaya mfowethu, bengitshela abantu. Angazi babaze ngani kodwa bengitshela abantu mfowethu. Ngimconfront unkosikazi ephike. And ngiyayibona lento ukuthi yenzeka. Ngiyasebenza eGoli, inhliziyo yami ibuhlungu mfethu. Ngithola umngani siya eMozambique. Ngivele ngiyothwala mfethu. Isithwalo sami sasithi ngiqale ngabantu engibathandayo. Noma sesingathaqala abantu engibathandayo. Sasithi njalo after 3 years ngibulala umuntu wegazi la. Ngisimo sokuthi vele umfowethu sasesixabene ngalento ayenza and wayengayiyeki. Ngaqala ngayo. Ngambulala mfowethu. Waphela 3 years omunye. Kwadingeka ukuthi ngibulala ubaba. Ngambulala ubaba. Uthi 3 years wesithathu mawuphela kufanele kuhambe uma cause sonkosikazi wami sasingenazo izingane. Kufanele ngibulala uma ngabe sengigoloza-ke mfowethu. Sabe isithwalo sesihamba saphela. Washabalala konke eButhemba. Namhlanje anginalutho. Mfowethu abantu abayeke ukuthwala. Kunzima lapha. Ngibuya khona. Sibingelela ngenza ukuthi sicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa ucofa subscribe button le channel yethu Umgosi. Hey ngenza bethukela nakuButhemba ufunda istory esishaqisa kakhulu, ufunda indaba eshaqisa kakhulu lapho ke wesilisa wathatha isinqumo sinzima kakhulu. Mina ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangana kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.